sicela zalami baba wethu engcwele uNkulunkulu lo baba siyabonga ngemandla onke sesikule Jehova uNkulunkulu womusa siza kuweke baba ukhuleke baba nali ibandla lakho baba selingaphakathi kwendawo uNkulunkulu wethu olungileyo sibonga umusa wakho ke baba nothando lwakho ngoba kumusa wakho uNkulunkulu namandla sibonga wena baba ukho konke baba sekuqhubekile uNkulunkulu namandla khulumiswe lakho uNkulunkulu womusa sikhuleka ke sinusa nimandla wonke baba sinuselana libandla uNkulunkulu oyingcwele uthi ubuso bakho baba bukhanye phezukwalo uNkulunkulu oyingcwele wenza umusa wakho nimandla wonke lihambe baba limoya munye lilawulwa nguwe uNkulunkulu oyingcwele uhamba wena phambili uNkulunkulu oyingcwele siyabonga uNkulunkulu namandla ngoba wena uyayiswa imkhuleko yethu uNkulunkulu womusa kukho ongenzeki kuwe siyabonga ke mnini mandla wonke siyabonga ke uNkulunkulu wethu phakama ke ngonyama yesulu ngithobeke baba kameni la Jesu Kristu waseNazaretha uze wena phakathi amen. Original Bishop wethu ubaba uZibode ngomthandazo wenkosi baba uthi sesudini manje phathe ngomgcele igama lakho mbuso wakho mawufike intando yakho mayenziwe emhlabeni njengoba ezizulwini usiphe namuhla isinkwa sethu semihla ngemihla sithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela abanamacala kithi ungasingenise ekulingweni kodwa sikhulule kukuzo ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo nobukhosi bungobakho uzobe phakathi amen. Oh
Amen bayingcwele. Ngiyabingelela ibandla egameni likaJesu. Angixolise nje ukuthi iphimbo lami ngathi ireli engangenanga kahle station. Ngibanjwa umkhuhlane. Amen bazalwane. Umi phambi kwenu uPastor uJabulani ngokwampusula isibongo. Ngiyabingelela abazalwane egameni likaJesu omuhle ngokukhethekile. Ngicela ukubingelela ubaba nomama uDokotela uSenior Bishop SH Dladla. Ngicela sibashayele izandla. Siyabonga bazalwane. Ngicela ukuthi ngenze kanje masinyane. Ngicela nje ukuthula ubuholi obusendlini kubuholi esinabo obusihambele bazalwane. Umholi uzosukuma nje ibandla limshayele izandla, lingasabi lishaye nje izandla bazalwane. Baba wethu ubaba Archbishop uHlatshwayo webandla le True Servants of God. Archbishop SV Pamla ophuma eEast London House of Worship Ministry. Umfundisi uDlamini ebandleni leHarmonious Praise. Umfundisi uVilane ebandleni leHarmonious Praise. Pastor uDi Clock enhlanhleni yekhova eEast London. Upastor akusiyo pastor. uBishop umtshali ebandleni leArk of Grace. Archbishop uNcobo ebesinaye emini. Ubaba wethu usanda kungena ukuthi ngiyamazi nami baba wethu uNyandeni uBishop uNyandeni ibandla lemshayeli izandla. Ubaba wethu uArchbishop uJabu uJ Shabalala ebandleni leBible Christian Church. Amen bayingcwele ngiyabonga. Ngithi nje angithule abazalwane noma abaholi laba abasihambele bayingcwele abala ekhaya. Ngicela ukubancintsha leli thuba lokubathula. Amen bazalwane. Siyaqhubeka bayingcwele nohlelo lethu. Ngicela ubaba wethu original Bishop uSimelane eMpumalanga azosenzela inkonzo yokwamukela abazalwane bonke bese siyaqhubeka. Amen bazalwane. Abumhlambi amen. Amen. Cha bazalwane sikule nkonzo ngoba sahawukela. Amen. Sikule nkonzo ngoba sahawukela. So kulesikhashana esisele naso ukuthi siphethe le nkonzo. Ngithanda izwi lithi asidangali. Ngamanye amazwi asidinwa Dlamini. Amen. Asiphelelwa ngamandla. Amen. Bathi angenza inkonzo yokunimukela abazalwane. Ayimpostula no ngicishe ngithi uthathe kabi. Ngicabanga ukuthi hayi kuzawusa sonke sibasetroni. Amen. Kuzawusa sonke nje singabasetroni sishintshe just amasheti. Amen bazalwane. Lithi iBhayibheli kwabaseFesu abesibili ngicela nje ukufunda lona bese ngiyasho le ngifuna ukusho isahluko ngesesibili iverse 19. Ngakho aniseyibo abafokazi nezihambi kodwa senimbuso munye nabangcwele ningabendlu kaNkulunkulu. Amen. Now bazalwane nimukelekile
omunye kungenzeka ufika wathi hayi ngiyovakasha lapha eTroni no lithi izwi anisesizo isihambi selingabendlu kaNkuluNkulu nombuso kaNkuluNkulu zizweleni nisebukhoneni bukaNkuluNkulu nimukelekile nonke ozwayo nje ukuthi hayi akamashe kodwa ngenxa yesikhathi sesihambile ningasamashi kakhulu bazalwane amen inkonzo izohamba kahle kodwa nje bononke bazalwane special ngapha sihanjelwe kakhulu ngapha Baba Sibili ayikuzawulunga bona nje pulpit lihle kanjani mase kudini lizabe njena amen nonke basekhaya inkosi inibusise amen manje siyabonga baba wethu baba uSimelane siyaqhubeka bazalwane siya emazwini omhlakani amazwi okwakha ngiyacela ibandla lisukise umkhulu wethu baba i-advisor phela ebandleni ubaba uNcemkhulu siyabingelela nathi ngibangela ubaba nathi uSenior Bishop uDladla benomama uLady Senior Bishop uDladla ngibingelele nathi amabishop wonke akhona bonke abaholi abakhona ngibingelele nathi ingceki zenkosi ngibingelele nathi osisi ngibingelele nathi omama ngibingelele nathi abantwana egameni elihle lenkosi ethu Jesu Kristu amen. So nambazalwane ngiyabonga nathi ukuthola leli thuba noma inyama engasavuma kodwa umoya uyavuma siyabona ukuthi ngemikhuhlane ngeke nami ngilande kakhulu nami ngizodlulisa nathi amazwi nathi ukuhlakanipha sothola amazwi lapha amahubo 125 lapho kuthiwa khona igama lokukhuphuka bese lithi abamethembayo uJehova bafana nentaba yaseSiyoni engena kunyakaziswa kepha imiphakade haleluya bazalwane lawo mazwi amahubo abhala uDavide sithola uDavide uNkulunkulu noma uJese ubaba wakhe ezomdala umdala eminyakeni o110 BC umdala kule umnyaka uNkulunkulu simtholele kwesinye isikhathi uDavide malithi iBhayibheli esemncane kumadodana kaJese kodwa ubaba wakhe wamthuma wayolusa izimvu lapha ehlathini sikolo bazalwane uma yelusa izimvu ehlathini kodwa lithi kwiBhayibheli waqhamuka iphele kwaseqhamuka futhi nebhubesi zafike zadwengula lemvu zidla kodwa lithi iBhayibheli uDavide wahamba walwa naso wayibulala haleluya bazalwane usebuyela back kubaba wakhe uthe baba isifile imvu kulezi bengilusayo zibulawe iphele enye yabulawa ingonyama haleluya bazalwane ngibheka mina kodwa into uDavide ngoba umuzoba inkosi kumele ubhekene nehlathi qala amen umuzoba inkosi fanele ubhekele namastorms asehlathini ungaqhamuka unyesusika indawo usuthi le ndawo ekasibanibani ungawazi amastorms asehlathini utanjani le ndoda uyabona umuntu mayisehlathini kakhulu uphathi healing uyazi jobelusa kodwa kumele futhi abuya dubula izinyoni abuya basumlila zose yonke le experience lama skills wathola ehlathini that's why yakwazi ukuthi aqobe uGoliath ngoba ngavesi amshaye ngehlili ngetshe lodwa amnqo ngoba ngavesi training bevese nayo bulala izinyoni ehlathini ngizokhona bazalwane manje ngithanda izwe engcwele uDavide uNkulunkulu esethumile uSamuel wathi hamba ogcoba lapha omunye wamadodana kaJese sebekhona athi bekhethiwe kodwa kwabonakala yena haleluya bazalwane uDavide noma esegcotshiwe akaqalanga umsebenzi kodwa waphindiswa futhi ehlathini ngizokhona bazalwane uDavide lona he was nothing by the grace of God
kodwa waba yilokho ayikho. Hale bazalwane, enelutho umuntu ade sehlathini, kodwa uDavida uNkulunkulu wamphakamisa wamenza ukuthi wabe yi-author, wabhala 73 letters. Niyayizwa indaba bazalwane? Umfana kade lusa, kodwa ngokuhlakanipha kaNkulunkulu wayivula ingqondo yakhe, wamenza waba umbhali wezincwadi. Ngisakona bazalwane, ubhala 73 weyincwadi. Ngisakona bazalwane, zama-Psalms. Lithi iBhayibheli namhlanje babudladla bamethembayo uJehova bafaniswa nentaba yaseZiyoni engenakunyakaziswa. Haleluya. Kuneyivunguvungu eyizoqhamuka, kodwa ungabe usabheka abantu, ubheka phezulu. Haleluya. Ubheke uJehova. Haleluya. Athothemba lakhe liJehova ubusisiwe, kodwa umuntu ongathembi uJehova uqalekisiwe. Haleluya. uJehova yena kwesinye isikhathi okumele kuthembele kuyena. Haleluya. Izoyasho incwadi muyifunda kahle, uMapostoli Pawuli naye bewukade umfana ethe iBhayibheli engcwele ena 13 years, kodwa uhambile wayofunda as a law sobufarisi ngaphansi kwesabatha sikaGamaliyeli. Uhamba uyofunda eSanhedrin okuyisikole sama-71 leaders, kodwa abahlakaniphile uyafunda le. Kodwa lithi iBhayibheli noma sekufundile lokho imithetho yelo, kodwa indaba enkulu wayingenawo uJesu. Haleluya bazalwane. Yena waye-antichrist ngoba waye-against nenkolo yobuKristu. Haleluya bazalwane. Ngithanda mina manje iBhayibheli, kodwa ngelinye kusezingela amakholwa uqala incwadi ukuthi angene eDamaseko, kanti uzingela uJesu. Lithi iBhayibheli wahamba washawa unyasi. Haleluya. Lithi iBhayibheli kodwa uJesu usathi Sawulu ngizingela nani na? Lithi iBhayibheli usathi u-Ananiya uthi nendoda yaseThasi, nami iBhayibheli eseshawa unya 3 days engadle ngaphuza imanzi. Haleluya. Kodwa wabhabhadiswa wase yaphenduka wawuPawulu. Ngisakona bazalwane. Amen. Uma sephendukile uqala ukwenza i-traveling ministry, siyambona uyahamba uyoshumayela izwe eRoma. Ngisakona bazalwane. Amen. Ngoba umama umholi awuqali nje nge-traveling ministry, kodwa umholi uqala local. Ahambe nje abambe imingcwabo local, abambe imingcwabo local, aphume lapha athi professional, aphume lapha athi national, aphume lapha athi global. Ngisakona bazalwane. Amen. Izwi meselishumayela global ngoba eshila uJesu uma kwesikhathi ezofundisa abafundi bakhe, lithi iBhayibheli esebafundisile, kodwa wathi Great Commission, wathi hambani. Ishumayela izwi babhabhadise egameni likaYise ndodana noMoya Oyingcwele. Haleluya. Ngoba umholi uyabizwa. Number 1, uNkulunkulu lithi iBhayibheli ezobiza uMoses, umbiza uMoses wazalana kumwini ibhadada. Ufunda kahle. iBhayibheli sekugumuli uthi ngiyakuthuma kuFaro. Okusho ukuthi number 1, umuntu uma umholi ubizwa uNkulunkulu. Number 2, umuntu mayizoba umholi uyathunywa. Number 3, umuntu mayizoba umholi kumele abe married, ashade. Abe nonkosikazi, ngoba ukwazi ukuhola i-congregation kukhona abesifazane. Uma isifazane egula ngesikhathi engayivathi ubenzela ukuze kuphele inyanga, awukwazi uyombuza ukuthi uguliswa yini mama. Fanele ube ubaba, fanele ube umama uyobuza lo. Wena ungagqoka emadlamini baphela isikhathi singaka, ngoba uma uyindoda uyipohlo, indoda fakukholelwa uyipohlo, uzothi uyobuza leyo nto empeleni athi ayisendaweni zami, uzothola lezo ndaba engafanele wena. Nokho bazalwane, that's why makuthiwa umuntu bazophatha ibandla kumele abe oganiweyo. Sekhona bazalwane. Ngoba kuyinkinga musu yi-consecrator, umuntu osudothiwe, usushadisa, sazobhekana nenkinga baba. Ufike umfundisi alendo dinesithembu, ithi ufuna uyigcoba. Inkinga ke mangena emnyango lapha ngikufanele kuhambe 2 by 2. Sezoqala ixoxisana nomama omncane, umama omncane uzohamba ngemuva wena ngoba uthi umthetho uhamba 2 by 2. Angithi seyalimala lo. Usezothatha umuntu umfundisi ongeke ahambe naye lo. Ngoba phela akuvuma ukuthi ngeke uhambe namakhosikazi akho okuthula. Uhambe nayo kuthiwa egcoba umfanele uhamba naye umama wakhe
ubaba uDladla alandele nalomfundisi onesithembu nayifanele alandele ahambe nomdala lo mncane ahambe ngemuva angazi yes awuwazi ukuthi bahambele so ingakho kwesinye isikhathi maye ekhuluma lencwadi umpostoli Pawule ebhala incwadi iBhayibheli umpostoli Pawule wabhala incwadi uyibhala senjele uyibhala nabantu abangaphandle wazi pastoral care asajele kodwa kumele lizwi udingeza abantu abangaphandle bayombululeka amen angithi khona abantu abasajele kodwa babhemi i-roadmans khona abangaphandle ababhoma imbozi hawu kanjani ejele waphila kahle wena wangaphila kahle haleluya uyabona umpostoli Pawule wathi semphendukile wabhekana nento wabhekana nento lingelathi iBhayibheli uma beboshwa benolusila lithi besejele uyabona uma ufika ejele ufika iboshwa zishaya inamba zithi yes wena ubani lithi bantu sebeboshiwe libaboshwa lensikeni bathi iboshwa ngaphakathi ejele lithi ejele madoda ngiphetheni kodwa bona baphakathi number 5 bathi thina siphethe 5 awuthi 5 umele uJ awuthi 5 umele uU awuthi 3 umele uS awuthi umunye weU emunye uS awuthi ngoJesu siyanqoba ngizokona kuselwana what is phethe nje lithini izwi elinguJesu kwavuluka iminyango lithi in the middle of the night lithi bese praise and worship will be present worship inamandla ivula lapho engavaleke khona ivula ngisho imisebenzi ivula ngisho iCV kade wayifaka kodwa siqaqeke izinto athi ongenzeki abantu kodwa ke nakuyenzeka ngithi ngosithele umsana Jesus sibabethu
ufanele udumo namandla nobukhosi nenkazimulo wena owahlatshwa wasithengela uNkulunkulu ngegazi lakho. Amen. Jesus.
Thina sathengwa ngegazi Thina sathengwa ngegazi Thina sathengwa Oh amen bangcwele. Ngiyacela abazalwane simukele ugogo nomkhulu wethu uSangweni nebandla laseDamaseko Church. Siyabonga abazalwane ukuthi ke ephinde labuya. Professor siyabonga. Siyabonga gogo. Siyaqhubeka abazalwane. Ngizoba nje nezikhulumo ezimbili emva kwaloko ngoba umkhulu usekhona bese umkhulu ezothula officially manje ubaba wethu nomama uDladla. Ngiyacela abo bishop laba abalandelayo bayangithembisa, ngiyabathemba futhi ukuthi bazowakhipha amazwi obuhlakani naqinile ukuthi ke basize ubaba wethu babuDladla, bazolandelana ngalendlela ubaba wethu bishop umtshali webandla lase-Ark emva kwakhe bese kungena ubaba wethu uNyandeni. Amen bayingcwele. Ngesihli sihlabelelo. Wabagata Ukuthula ngiyabingelela abazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Nami ngiyabingelela abazalwane. Cala ngibingelele baba wethu Archbishop babuSangweni nomama. Amen. Ngiphinde ngibingelele uSokhaya presiding bishop SH uDladla nomama. Amen. Leli lika SH ngiyathanda ngoba nami ngu SH. Amen. Ngibingelele bonke abo Archbishop abakhona bebandla la ekhaya iThrone of Grace. Ngiyabingelela abo Bishop abaholi bonke ngiyabingelela. Amen. Amen. Phinde ngibingelele nabo bonke abaholi abakhona phakathi kwale ndawo. Ibandla lonke lese-Throne, ibandla lonke laseDamaseko. Ngibingelele obaba
ngibingelele umama, ngibingelele intombi, ngibingelele insizwa, bese ngibingelela uSunday School. Amen. Cha nami bazalwane ngizokuba mude kakhulu kuleli thuba nje elincane nami ngilitholayo. Ngithanda ukubonga kumgabadeli usibali wami. Amen. Nami ngibizwe la, ngibizwe ngoba ngusibali. Amen bazalwane. Nixole baholi, nami ngibizwe ngomndeni. Amen. Ukuthi nami ngilithole lethuba lokuthi ngime la phambi kwenu. Sengithanda nje ukuyisola ebaholi njoba ngimela manje ngiyabheka yimi nje kuphela engifakele nje ublue. Amen. Amen bazalwane. Manje ngize nombonane la azange sangitshela ukuthi indoda sifaka uwhite mfundisi njobe sifaka uwhite. Amen. Ngithanda ukubingelela ngokukhethekile obabushabalala ngoba itho 2 esifaka ublue. Amen bazalwane. Ngiyamazi kakhulu ubabudladla usina bishop webandla leThrone. Amen. Usibali wami sikudla sonke khona la eSoweto. Sibe sihambe neziguqu, sihambe nemthandazo, sihambe konke. Ngiyabonga kakhulu sibali uNkulunkulu ukusizile endleleni kwaze kwafika lesikhathi. Amen. Kukhulunywe kakhulu emini bazalwane, kodwa nje into engithathe kakhulu ile ndaba ethi ngakwazi ngase ngiyakubeka ngoba umprofeti. Amen. Manje le ndaba le iveza ukuthi kahle kahle le ndaba le yokugcotshwa noma lento yogcobo akusiyinto eza nomuntu njengoba ubabusangweni efikile, akusiyinto ezelo babusangweni, kodwa yinto umuntu azalwa uNkulunkulu eseyibekile vele kuye. Amen. Amen bazalwane. Amen. Nami ke angizochitha isikhathi bazalwane, ngizocela nje umfowethu uMposulu angifundele. Amen. Ngizokwazi ukuthi nami ngisheshe masinyane bese ngihlala phansi. Amen. Incwadi yamaRoma 9 evesini lika 11, ngokuba bengakazalwa bengakenzi okuhle nokubi ukuze icebo likaNkulunkulu eliya ngokuthetha lime. Amen bazalwane. Nami ngithe ngikhethe nje ifamily ezwini lenkosi ibe yodwa. Amen. Ifamily kaAbraham, uAbraham ezala uIsaka. Amen. Amen bazalwane. Ngithande le verse elithi bangakazalwa nokuzalwa bangakoni nokuona. Amen bazalwane. Bese ethi ke ngase ngiyamthanda uJakobe kodwa ngase ngiyamzonda ubani uEsau. Le ndaba le ijulile kakhulu bazalwane ngoba uma ufunda ngale family utholakala unkosikazi kaJakobe evela njengomuntu ongekho right. Beno Jakobe kuthiwa batshontsha isibusiso esikase kade kahle sibekwe noma sinikezwe Esau. Amen. Kodwa ngithanda ukuthi namhlanje simbhekile unkosikazi kaJakobe. Amen. Ngoba mawubheka kahle uyabona ukuthi unkosikazi kaJakobe wathatha into eyivela kuNkulunkulu kwasekuqaleni. Angazi noma kuyezwakala kahle na. Unkosikazi kaJakobe wenza into noma wathola isembulo uIsaka angazange asathole, so ukuthi kahle kahle uJakobe uye kahle kahle wayegcotshiwe. Amen. Manje mawulandela kahle ufunda lencwadi ethi ke ngamthanda uJakobe kodwa uEsau ngamzonda. Uyabona ukuthi kahle kahle kwakuyinto edaliwe noma ivela kuNkulunkulu into ukuthi uJakobe aphenduke abe uIsrayeli. Amen bazalwane. Kodwa okuvelayo kuvela ukuthi ngazi ukuthi uJakobe nomama wakhe basitshontsha isibusiso. Amen. Sika Esau. Amen. Ngithanda ukuya kule ndaba ke nje bazalwane ukuthi siyazi ke bazalwane ukuthi nasesintwini kuye kuthi mangabe indodana indala kube yiyo enikezwe isibusiso noma kube yiyo efifa lasekhaya. Amen. Ngoba injani indala futhi uIsaka wayemthanda uEsau ngoba uEsau wayekade ephuma ahamba yozingela abuye neslovelo noma abuye nenyamazane kwenze njani udliwe ekhaya. Amen bazalwane. Ngiyacabanga ukuthi uIsaka wayekade nje ebambe lokho ukuthi sizofika isikhathi sokuthi ngisehlise isibusiso. Amen. Bese ke ngiyambeka noma ngimbusise uEsau. Amen.
kodwa kuyavela ukuthi kwangeke uze kwenzeke ngoba uNkulunkulu wayesemgcobile vele uJakobe. Amen bazalwane. Kwakungeke kwenzeke. Manje ngizama ukuveza ukuthi sibali ungathuki futhi ungesabi. Ngoba izwi lithe ungakazalwa mina ngenze njani ngakwazi. Amen bazalwane. Sengigcina ke bazalwane lithi ke iBhayibheli uma ngabe sefike leso sikhathi sokuthi uEsau ufuna ukumbulala uJakobe ngoba enalento ukuthi uJoji sibusiso sakhe sithi uJakobe wabaleka. Wayo ezweni elithize. Amen. Lithi waphila kulelo lize waba namakhosikazi waba nako konke. Amen. Kodwa sithi safika isikhathi sokuthi uJakobe aphinde futhi afuna ukubuyisana nomfowabo ubani uEsau. Amen. Lithi wabuyela emuva efuna ukuthi uyobuyisana nomfowabo. Amen. Lithi ke wafika emfuleni othize. Amen. Lithi wama ngaphesheya wabona ukuthi angeke kusekhonakala ukuthi ngiwele nalezi zinto. Kodwa kuzofanele ukuthi yenze njani ngiwelise qala. Amen. Ngoba inkinga esinayo bazalwane khona sikhona ekukholweni. Kodwa inkinga izinto azenzeki ngoba sifuna ukuhamba nako konke. Kodwa lithi uJakobe wabewelisa amakhosikazi akhe ngaphesheya. Wawelisa nemfuyo yakhe ngaphesheya. Wawelisa nako konke. Lithi ke wasebambana nomuntu. Yena ecabanga ukuthi ubambana nomuntu kanti ubambana noNkulunkulu. Amen. Izweni yakulo ile lelithi ke uJakobe wabambana nalomuntu lithi iBhayibheli kwaze kwasa. Amen bazalwane. Lithi waze waphinyika inyonga. Amen. Ebambana nalomuntu. Amen. Lithi urealize lethu ukuthi umthetho wakhona angibambananga nomuntu kodwa ngibambane noNkulunkulu. Amen. Usethi maye realize ukuthi angibambananga nomuntu ngibambane noNkulunkulu usethi ke kodwa uNkulunkulu angizukuyeka. Ungangeke ngibusisi. Amen. Amen. Manje bazalwane siyafika isikhathi sokuthi uma sihlangabezana nezinto bese uNkulunkulu simfuna ukumyeka. uNkulunkulu akayekwa bazalwane. Noma ngabe singafika izinto endleleni sibali sikuvukele endleleni. Abazalwane bashintshe endleleni. Kodwa ungamyeki uNkulunkulu. Ubambane noNkulunkulu ngoba inkinga uma ngabe siyeke uNkulunkulu bazalwane kungakho iBhayibheli lithe uphethe uthe siyobuya kuphi ngoba amazi okuphila akuwe. Amen. Yonke into iyatholakala kuNkulunkulu. Amen bazalwane. Angisakhulumi phela ngabagcotshiwe. Amen. Kodwa sekukhuluma nawo wonke umuntu ukuthi yonke into efanele itholakale iyotholakala kuNkulunkulu. Amen. Noma ngabe izinto ziyenzeka kodwa uNkulunkulu njani akayekwa. Amen. Ngiyathanda ke sibala ukuthi ekugcineni kwakho konke uJakobe wayenza inkonzo yayikade umthetho wakhona yehlelo uJesu noma inkolo yobuKristu yeforgiveness. Ngoba into esihlaka kakhulu ukugcina inkonzo yobuKristu yeforgiveness. Kunje silapha sikhona bazalwane ngoba thina siyakholwa. Kodwa ukhona kwethu asikuvezi. Kodwa ukhona kwethu kumele sikuveze ngokuxolelana bazalwane. uJesu wasithethelela izono. Amen bazalwane. Nathi kufanele bazalwane ukuthi noma ngabe sesonene kodwa senze njani sithethelelana. Ilawo mazwi sibale ngokunikeza wona ukuthi njengoba ukhona umama uhamba naye ungakhohlwa ukuthi zikhona ezinye izinto umama azoyibona wena ongeke uzuyibone njengonkosikazi kaIsaka wabona ukuthi umthetho wakhona ubaba yena umbhekile uIsau ukuthi amnikeze isibusiso kodwa uNkulunkulu ukhulumile ngobani ngoJakobe. Amen. Inkosi ithela umusa. Amen. Ngiyabonga. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.